It is Durban Network. Sisaqhubeka nganza kwethu la eSphingo nayo imarch ehlelwe iyona ke imarch and march elidwa uyena ke uJacinta uMangobese. Eduze kwami umbali who's a member of March and March ekuyibona abantu abahlela wonke lama march. Mbali i30 ziloko ziyasondela niyaqhubeka nama march intensify ukuthi abokuhamba abangena amaphepha bashenge. Yebo, uqhubeka nama-march siyaqhubeka futhi will continue being peaceful. Sizoba nokuthula nje siyoze siyoyivala. Okunye okuzwakalile izolo Mbali ukuthi imarch eyokhuphulela ngoqo ekufanele ibe seThekwini nge-30 zika June amaphoyisa noma ucity manager uthe ngeke isaba khona. Thini ukuphawula kwakho? Hey, yabona le yanto ingiphoxile ngoba thina sikaze sikwenze okubi. Asikaze sikhombisa ukuba nodlame, asikaze sishaye umuntu. Phela nje sihambisa ama-memorandum nakhona awazibuyisa impendulo zethu. Nakhona sisaqhubeka kona ukuba nepeace ngoba phela kuyabanjiswana, kumele kubanjiswane. Akukho okube sisakwenzile kusithuse kakhulu nje ukuthi banqabe nemarch. Siyazi ukuthi iningi labantu eSouth Africa beliyimisele ukuba ingxenye yale march. Ungathini kubona since sebeqalile bayezwe igama lokuthi ayizukuba khona imarch? Engakusho nje mina ukuthi hayi thina soqhubeka siyibambe nesibambe nabo futhi ngokuthula. Sesizovala nje ilokhunja amaphoyisa aveze ukuthi kusho uminister wamaphoyisa kuno 600 million ozo investwa on the day of the 30 ukuthi kuvinjwe labo abafuna ukudlobongela. Kuthini ukuphawula kwakho? Lapho ngiyakhala kuningi okunakele eSouth Africa. Lo 600 million bungashintsha impilo zabantu eziningi ngabi nokuthi uspendelwe usuku olulodwa. Sicela uhulumeni uyeke ukudlala lezi dokfela zawo namaphoyisa nama-security ngeimpilo zethu. Singabahlali base-South Africa siney'nkinga ey'ningi ngabi. Uhousing uney'nkinga, ubusiness support uney'nkinga. Ley'mali zinga-investa kubahlali bala eSouth Africa. Ingenza umehluko omkhulu kabi le mali abayikhiphile ukuthi bangayikhiphela usuku olulodwa. Yes, so silindele nje ukuthi kwenzeke iqiniso ukuthi nasabahlali bale South Africa. Okunye sikuzwile ukuthi while you guys were about to start the march kunomuzi enu-identifyile okukholakala ukuthi kuthengiswa kona idakamizwa. Athena amaphoyisa amancela ukungena. Amaphoyisa wasivumelanga ukuthi singene mesi-identify lo wamuzi kanti besides ama-drugs kuphela bahlala nga-10 emarumini abantu la wonke kahle la majalida occupied by ama-foreign and sesizwile ukuthi khona bafikile futhi kuthangi nayo zolo bangena khona la kunwabi road lo ubonayo onyukayo uzala bangenile nakhona imizi mhlampe ewu5 nakhona bafakwe nga-10 emarumini. Lokho asikuthandi sabahlali bala eSphingo, asikuthandi. Njenganabahlali balesiphingo lesimo lesi sizonqotshwa kanjani ukuya phambili? Ayikho into ezosisiza ngaloko ukuthi sibambisane namaphoyisa ukuthi siyenza ama-operations asemthethweni ukuze labantu badiphotwe bahambe ngoba imost yabo amaphoyisa ayazi ukuthi abanamaphepha. Kule camp eseThekwini kutholakala ukuthi 90% wabantu abalapha abanawo amaphepha. Kusho ukuthini ngomthetho wase-South Africa ukuthi kungakwazi ukuthi kwi-site camp kube nabantu who are more than 10,000 for which 90% of them are undocumented? Lokho kukhomba ukuthi izwe lethu bese lihambile. Kahle thina bese sidayisiwe kahle. Because labantu indlela abagoloza ngayo vele ukuhamba kuyakhomba ukuthi khona into abayithembile. Nakhona kulokho ekuthiwa bayadiphoswa kanti bayobekwa kwezinye indawo. Akusiphathi kahle lokho. Okusho wona ukuthi lo 90% njengoba ungaphezulu kwethu thina sabahlali bale South Africa bangasi overpower. Uyayibona yonto.